Ngisacela ukubingelela nguMango Thobane. Isangoma esiphula ngonyeza ezinye esiphula ngamathambo. Namhlanje ngizocela ukuthi ngichaze la. Wonke umuntu unedlozi. Wonke umuntu unesithunywa zakubo. Uzolapha ngeke ulapha. Wonke umuntu unedlozi. Unezithunywa zakubo. Kwenzeka njena ke. Uma wonke umuntu kunezigaba akumele ayindlule edlozini noma ethongeni. Okokuqala 1, asike sithi nayi ingane yenzelwe imbeleko. Ingane mayenzelwe imbeleko kubikwe emsamo kuyachaza kuthiwa ayi lengane isazofunda yenzeni mase kusuka amathonga ayihlakaniphile. Mase kusuka amathonga ayihlonipha mase embatha lengane mesiphila straight indlela eright. Kuhambe igaba iqede isikolo mase kuthiwa yini omemulo nani. Lapho kusuke sekuzosuka abantu idalwa ezazi nesimilo, idalwa ezazi nenhlahla yomendo noma idalwa ezazi nenhlahla yomsebenzi mase isuke zembatha lowo muntu mayenzelwa lelo siko. Ma eselotsholiwe washada esigcaweni usuke elindwe ngamakhehla nezalukazi ezazi nemizi ezayivusa izalukazi ezazakha imizi namakhehla. Sengisho ukuthi wonke umuntu kunezigaba zakhona. Uzothola ukuthi wena ke inhlahla yakho idlozi lenhlahla kuwe, lelo dlozi lelo lenhlahla kuwe alibikelwa. Yikho uzothola ukuthi umuntu emdala ecabangiso kwengane. Lokho kusuke kudalwa ukuthi lowo muntu kufanele zonke izigaba ithongo lakhe likhulunywe nalo. Kukhona abantu abadalelwe ukuthi noma kuthiwa yini ayenzayo, noma kuthiwa useyahamba egoli uyofuna umsebenzi ashisa impepho, noma ethenga imoto ashisa impepho, noma eseqonyiwe ashisa impepho, noma eseqomile kubikwe lokho ngoba lelo thonga lisuke linesikhwele linolaka ngaye. Bakhona abantu okufanele ukuthi izigaba ngezigaba labo bantu ma ingenziwa leyo nto izinto zabazambi kahle bayahlupheka. Yikho ngithi ke le mcimbi le idlozi nedlozi linezigaba zalo kumuntu. Hayi wena ungakazi uzuwenze lutho khona umuntu nje ongakazi enze lutho kodwa into zakhe azambi kahle. Mayithi uyohlola kuthiwa hayi inkinga isemsamo eje uthi emsamo kunomuncu kunezipoki kanti ithonga elimbethe lidinga ukuthi lichazelwe ngaye ngezigaba litshelwe.